Mina ngikhuliswe ngothando noxolo izimpi zami anginakuzilwela imimoya yabasekhaya ingembethi yangivikela ozama ukungicindezela uyoshona phansi mina ngiyoloko ngikhuphuke njalo kangizikhukhumezi kodwa ngiyazi bomnene benhliziyo yami kuyongivulela indlela zami konke engikuthintayo kuyophenduka igolide ngoba kwelikamoya bathi salukaze sangizala sasikhafula umlilo njengekanyamba kwabonakala ingelosi phezulu kwezintaba zokhahlamba imemeza ithi izaliwe indodana inkosana ezoqeda usizi kanye nendlala nginibingelele babukele emakhaya igama lami uSinikwe Imbongi uyazi mase silana ke size namaqiniso namatestimony awukashintshi lolu hlelo lwenza specific for wena ukuthi ubuyise inhlansi yethemba uphephethe emlothini mkhulu ngicela ubingelele abantu bakho Mina ngumcebo umfana kagogo umcebo ungcubo omkhulu uMashiya amahle fuze fulela unyusi iqade elihle thina safaka umuntu enqini savuka sakhwifila ngathi amanye amadoda ebuya ngamahlahla sebuya ngeenkomo thina amadoda angempela uMapholo bamfowethu isalukazi semase sisho ke mfowethu sithi nompunyumphunyana ophunyuka bempethe hey philibu ingiphunyuke lento mfowethu into engayijwayele mina ngilalela ihip hop mfowethu yabona ilenyanga vele cool. Lezi inyanga lezi ezikhulu mfethu ubone nezithakazelo seyiphinde seyibaleka seyifuna ukuphuma kujantshi kanti ufuna ngabe sihambe sitimela leso njalo nje mkhulu kumele sibe la yazi mkhulu sike I think sike sakhuluma ngendaba ukuthi imvelo inendlela yokuthi ikhulume nathi manje umbuzo wami la kwesinye isikhathi nokuthola ukuthi egcekeni nihlushwa imvukuzana ihamba yenza lezi zinto lezi kusuke kuwuphawulana uphawu luhle noma kuwuphawu lubi mfowethu yabona imvukuzane esikhathini esiningi khehla lami imvukuzane kusuke ukuthi mhlawumbe kukhona umuntu osuke waganga ngenhlabathi yasemathuneni akuvamisile ukuthi ebaleni kuvele nje iqhamuke nje imvukuzane la khona la kuphila khona abantu so owazi ukuthi esikhathini esiningi mokhona imvukuzane sokukhona umuntu osuke wathatha into ethize yasemathuneni wazoyifaka egcekeni waganga ngayo ngoba ngizokutshela into eyodwa nje ngeimvukuzane mfowethu okuthathe nje noma yini yasemathuneni uzoyibeka egcekeni uzozibona zimila imvukuzane ungagangeli nje ungenzanga lutho uzozibona zimila imvukuzane ngoba mfowethu ingakho even nabantu abayinyanga nabantu abayizangoma mebezoqala benza izinto zokucupha noma bezenza izinto zokuganga bagange kuphi esidulwini ngoba imvukuzane zakha isidulu so mfowethu ke esikhathini esiningi ke kukhona ukuthola ukuthi mhlambe nakhona imvukuzane ziyakheka mhlambe emva kwendlu ngabo mhlawumbe ngenxa yokuthi khona amaplangu ngoba ziyawathanda amaplangu naturally ngoba kusuke kukhona into engathi iyinkuni noma kuyini zihlangabezana ngoba sithanda indawo kanjalo engathi ithambile futhi at the same time kodwa manje ziyakwazi ukuthi zakhela amaqandazo kusona leyo ndawo le bese kwakheka nje imvukuza kwakheka nje into encane kodwa nje umuzovele nje uyithole nje obala nje endaweni la kunyathela khona wonke umuntu bese ke zivele zivumbuke nje mfowethu owazi ukuthi ke lelo gceke lelo beligangwa alright mhlawumbe a week or two so zona njengoba izilwane zinokwelapha so zona ayikho mhlawumbe into epositive ezingasetshenziselwa for yona imvukuzane mhlawumbe ihlanganise nomuntu othize imvukuzane ke esikhathini esiningi mfethu zithathwa mina engizaziyo okugangwa ngazo imvukuzane mfethu ekuganga ngazo ilezi asemathuneni ngoba ukukhumbula ukuthi imvukuzane mfethu ziyaphansi zidla lo msoco lo isoil yasemathuneni ukukhumbule phela ukuthi isoil yasemathuneni inedumbu so uma uthole leyo mvukuzane nayibulala bese nayineka wasihlanganisa nesikhafulo sokuyoqeda impilo yomuntu hayi ngiyakutshela lo muntu akadabuli buka mfowethu akadabuli ngoba ukhumbula ukuthi imvukuzane imiyakha yakhe into engathi yithuna so uma uthathe leso silwane esikwazi ukwakha ithuna futhi nakhona usithole emathuneni hayi ngiyakutshela uhlanganise nomuntu omnyama kuyahamba mfowethu kuyahamba kuyikona ukuthi ke phela mfowethu nje ungibuka nawe ungibuka lapho uzuyitshela ukuthi hey cha wazazi izinto zobumnyama ngingangazazi kanjani izinto zobumnyama ngoba phela ufuna ukuzazi izinto zobumnyama umuzo lapha abantu ulapha kanjani abantu ungazazi izinto zobumnyama ngoba phela uyikhipha kanjani into ongayazi uyazi inkinga ukuthi phela ngikhethanga ukuya ngala ingakho ngibusiseke kangako obuka abathakathi mfethu
Umthakathi mfethu ngibone egodola kuba akushisa. Hey ba-sacrifice Ngibona ukuthi cha umthakathi uhlezi eqalaza engathi ujahwa yigebengu. Izinto engishoyo umthakathi-ke loyo-ke mfethu-ke. And futhi into zakhe ayihambi kahle, umndeni wakhe wonke ushabalele. Ngoba vele ubhizi Uyathakatha phela ukhumbule ukuthi uma uthakatha mfethu into iqala kuwena. Uma uzokhipha isichitho siqala kuwena. Uma uzokhipha nje ukubulala umuntu kuqala kuwena. Uthola ukuthi kuyofinja kufa umuntu wasekhaya kufe ini kufe nezinto zakho ubona nomuzi engathi uyacracka ini nani ngoba wena wenze leyo nto leyo mfethu. Yeah. Njengoba thina sisabuke emabhavini nje makubanda bona basabi. Yazi mkhulu ngifuna before sifonele umuntu nje la ngokukhulu kushesha. Ukugezwa. Yeah. Ukugezwa komuntu ophunyelwe yisisu. Okay. No skippile kuyafana and mangukuthi kuyahluka kuhluka ngayiphi indlela ukugezela umuntu okhipha isisu nomuntu ophuphunyelwe isisu kuyahluka mfowethu uma kwenziwa imicimbi yakhona. Okay. Ngoba uma uphuphunyelwe isisu uyakwazi ukuthi uphinde wenze neladi ngoba ingane ade niphiwe yona yahamba njengomuntu onjengomuntu oshonile kodwa oshonele kuwena. Shuthi kahle kahle ukugezela lo muntu loyo ungamgezela njengomuntu osuke ukhipha inzilo kodwa futhi nakhona ugeze futhi nobumnyama bakho ngaphakathi. Ingakho ke esikhathini esiningi mfowethu uma ukuphuma isisi noma siphuphumile ufuna ukuthole nembiza futhi yokuthi ukwazi ukuthi uzigeze ngaphakathi ngoba sokwakheleke umkhokha lapho ungathola ukuthi futhi nakhona uma usubamba ingane izolike futhi nakhona ilike ishonele ingane kanti futhi nakhona sokwakheka ithuna kuwena la ngaphakathi okudinga ukuthi wena ulihlambulule ulisuse. So esikhathini esiningi ke umuntu oshonelwe ingane ufana nokuthi ushonelwe umuntu so ufuna agezwe ngendlela yenzilo. Uma ukuthi futhi nakhona umuntu ke usikhiphile isisu kumele ayogeza ngendlela yobumnyama lapho ke la sisebenzisa khona izinkukhu ke mfowethu sithola ilentuzana inyongo yenkukhu bese sithola ingaphakathi lenkukhu bese emva lokho ke uyayikhulumisa lento le ucela ushwele bese emva lokho kuba ukuthi uyageza ugezele emgodini ugovuzile futhi kahle kahle ugezela nje wonke ubumnyama bungenele ngaphakathi egodini uma uligqiba lelo godi uyakhuluma futhi nakhona. Kanti uma uzogezela umuntu ingane ephuphunyeliwe uyakwazi ukuthi futhi nakhona musuqeda ukugeza wenze noma iladi nyana lokusho ukuthi mntanami igama lakho usibanibani ngithi nje la ukhona khulula umoya ngiyakudedela ukuthi uhambe uyohlangana nezihlobo zakho uyohlangana nobaba mkhulu uyayizwa engisho but kodwa uma usikhiphile isiso ukwazi ukuyohlangabeza ingane kuwena oyibulela nabantu bakubo uyayizwa engisho nakhona ke mengisho njalo angisho ukuthi umuntu obukela lapha ekhaya akayishaye ethi hayi cha mina shuthi ngenza kabi cha kunezathu mfethu kunezathu njengoba siphila emhlabeni kunabantu uthola ukuthi mhlambe nakhona umuntu bezoqala umsebenzi ongadingi ukuthi mhlambe akhulelwe uthola ukuthi futhi nakhona ubaba wengane bezobaleka ubaba wengane futhi bengekaze be responsible ubaba wengane yayibona into engisho so esikhathini esiningi mfethu asikwazi ukujudge abantu ngokuthatha izinqumo mfethu zokuthi bayivikele impilweni zabo nabo yayibona into engisho so nje ngithi mengikhuluma lokho engikhulumayo mokufika kabi kumhlaba umuntu ngicela ukuthi azi ukuthi mina ngibhekise ngendlela yokuthi umuntu akwazi ukuthi athole ukusizakala ngendlela yokufundisa mfowethu ukufundisa mfowethu Nkulu ngifuna sigijime sibafonele yabona mina sengikhohlana nokhohle ukuthi phela lo mcimbi wala ekhaya mfowethu unalento leyo ukuthi sifonele abantu ngamasenze ama testimony so othi ngizame ke namhlanje ngoba izolo phela mfowethu wena ube nenhlanhla waba umuntu obatholayo yabo obatholayo ake sibheke testimony so sizobafonela kanjena ke angazi noma ke ngisahamba ngohlelo ngingene ngaphakathi ngiphinde ngene phakathi inside dothi simfonele ke sizwe ke uphakathi inside it's ringing calling kushaya hey all right okay utsenze kanjena siphinde sibheke omunye hey testimony sawushafule phakathi futhi inside
kanjani kodwa yabona mfethu ukuthi intokazi ezinhle lezi lana mfethu yabona mfethu ukuxakeka akukhethi umuntu mfethu othisiza ukuthi kuhamba ngoliphi uhlelo kubuye ngathi kusayikhala njani ngiyakubona kodwa uyabona mkhulekisi phala Nkosi yami bavamisile ukuthanda ukulala-ke labantu abangathi bathanda ukuba yabo laba bahle abazwani bathanda ukulala namanje nje uthola ukuthi izulu ebuthongo uzilele alright hayi yabo ngicabanga ukuthi simiyeke alale in peace alale ngoxolo usalale ngoxolo alright hayi utsenze kanje na eyibuka phela sengiyakhetha kanje okay yeah anytime nje ungangena phakathi okay utsenze kanje hayi mina ngathi ngathi le nhlanhla yami siphelile mfowethu ukhetha abantu ababamba amafoni eish ayisenze njengasaqaleni lento ngoba uvela usimkhulu kalula ngeke ngazi no mhlawumbe ngoba sekuseni I think umuntu usafuthumezwe ingubo zakhe usafuthumezwe ingubo zakhe angithi onazo thokoza alright salukazi alright njani ngiright gogo lana esalukazi siyenza lento yethu ye-YouTube so sithe asike sikufonele wena gogo sibe abantu abakubuzayo ukuthi ngoba sibone ukuthi unama testimony wakwasinikeza wona yiziphi inkambo wakwayithenga and zikuhambela kanjani uzalele hayi uyayizwa nje ivoice mkhulu ngathi sale nomuhle nowakwakhe mhlawumbe nowakwakhe phela ngithi masibafonele ebusuku abantu bamba ucinga umuntu sesifubeni sika Jack manje mhlawumbe basaqedezela yabo hayi otsibheke omunye mfethu hayi mina ngisazi anytime ungangena angisazi mfethu angisazi ngempela hey osibonelo hayi ukuthi lona mfethu hayi nami uyangiphikisa sesizoniyenza wena nawe ubheke mfethu hayi futhi eneyaringa thokoza gogo right ngiright salukazi lana wena salukazi uke waba umuntu usineze testimony gogo so besifuna ukwazi ukuthi usizakale kanjani and usizwe yiliphi ikhambi so besifuna nje gogo ukuthi usichazele ngoba sishutha lento yethu yaka YouTube wena gogo okay mina kwakungizizekilena epinki ngiyageza ngayo 3 days nje kuphela yeah and then before ngiyaka abu4 umuntu wamavelo wangifonela wangitshela ukuthi la bekhona akekho right umuntu wakhe umbobisile ejele how yeah so ngophisa wangitshela ukuthi yena ufuna ukuya back ijuba lika no yeah athi ngimfe isikhathi selibuya lichuthekile hayi sakujabulela gogo indabeni kanjalo na gogo imnani le ndaba leyo nasalukazi tshengisa kona ukuthi uthi kahle kahle nalo owadethana nayo mhlawumbe wamthatha ngendlela engacacile shuthi zafike zabheduka indaba kwaxatshwana lapha kwavela wakhumbula ekhaya la ade khona imfudumalo yangempela kweqiniso yebo gogo hayi mina gogo ngiyajabula gogo mengisathola ama testimony amangaki umuthi le pink gogo yini isiwasho upinki angithi yeah upinki ngaphakathi so ngeze ngaye 3 days nje kuphela ayinazange ngiyisebenzise futhi ngithe ithi ngimemele ngibone ukuthi uzovela ngala the way athena uzovela ngakhona vele uyaza lana hlala phansi ngikhalela ukuthi asilungise izinto sikhulisa umntwana wethu together nani hayi ngiyajabula salukazi indaba ezimnandi lezo yezo ngiyabonga thokoza gogo thokoza thank you uyayizwela mfethu kangezwela hayi mina mfethu angisazi ngempela kuyatshengisa mfethu ukuthi siyayikhandla ngalento le siyayikhandla singabusabambeka isikhathi ke mfethu asidonse omunye ukuze sizokwazi ukubakhulula nababukeli emakhaya bakwazi ukwenza izinto zabo yabo ingaciki le podcast yethu ibenzele lento abayifunayo fast
Yeah, mkhulu anytime ungangena. Alright. Uciphaze futhi phakathi. Phakathi inside. Okay, uthi sifonela sizwe ke. It's calling. It's calling. Hayi mfana awuke wenze nawe sibone. Alright. Awuke wenze nawe sibone. Testimony. Nazo mkhulu ungangena ne? Yeah, ciphiza mfana ke siciphiza futhi nazo. Okay, amzame ke. Okay. Hayi intokazi angempela nje futhi. Yabona mina ngazi ukuthi mina intokazi meyiqhayekile ukuthi ukuchaza ukuthina abafowethu ushuthi abenzi ngohlelo. Abenzi ngohlelo. Thokoza gogo. Alright salukazi. Ngiyaphila mkhulu. Buka-ke la gogo uke wasinikeza i-testimony phambilini gogo manje sifuna nje gogo ukuthi ke ukuchaza ukuthi wathenga liphi ikhambi and futhi nakhona kukhambela kanjani and futhi nakhona kwakuyiliphi ikhambi owawulithengile wena salukazi. Okay mkhulu ngathenga iswasho sama ne-pink water neswasho sama-blesser. Hayi uyawina u-pink water kulezi insuku. Yeah, bese kuba isibambelelo sekuba yicansi. Hayi wena gogo bese kuba yile body shower. Behamba naleyo. Wena gogo ubuphethe yonke inkambi. Yabo phela amasosha wonke lawo gogo okuhlasela izinto zothando. So yeka nje mkhulu abantu nje babulisa wena nje emgacweni. How? Serious gogo? Manje nogangi. Yeah, ngelina mkhulu ngakhohlwa ukutshela ukuthi ngelina ngangithi ngiyothenga nje iwayini eShoprite angafika nje ubhuti wathi ayicela ukungibhadalela. Imali yakhe yasave. Yasave ngangiphethe nje 100 yokugcina nje ngithi ngifuna 3 liter. Yeah. Uje nawe ufuna ukuyipholisela ikhanda gogo. Wathi nje sizaya ngifuna ngicela ukubhadalela ngangicine ngalesa ama-blesser kakhulu. Hawu gogo uyabona ukuthi sizidonsa laba abanemali kahle hle. Manje wagcina kuphi yena lo baba lo wagcina sewumuntu wakho? Ukuthi nje vele mina ngumuntu ukuthi ngimuntu vele straight nje wavele wathi ayisithi ngicela ukuthengela nje hayi kabi. Avune iqiniso gogo. Yazi bancane abantu abanjengawe wena salukazi. Noma ngihamba nje emgaqweni nje ayiyavela mkhulu. Solo nje ngisebenzisa zona nje. Yeah, manje ubaba wasekhaya yena akuhamba kanjani kuyena? Wasekhaya uright mkhulu nedi nje ukuthi nedwe yayiphuzela nje mara nje yena uright nje akangihluphi ngamantombazana. Mumshange isibambelelo kwenzakalani gogo? Yena ubuya kaningi nedi nje inkinga ukuthi nje uphuza kuphela ngala amantombazane naye akekho mkhulu. Yeah, hayi kulungile salukazi ningakhuleliswani gogo la ngoba phela isibambelelo ngiyasazi ukuthi senze umuntu avela sangane ekhanda. Uzozigcina nje uzozithola usunamawele. Hayi mkhulu hayi ngisikadile ngalapho ngiyabonga. Hayi ikikika ke gogo hayi ube nosuku oluhle yezwa. Okay sibonge mkhulu. Thokoza gogo. Thank you. Mfowethu uyayizwela kodwa mfowethu. Shothi kuwini iwasho nje kahle kahle. Aziyawina futhi iwasho. Kuwini iwasho mfowethu kulezi insuku. Abantu ke mfowethu ke phela ke mele vele mfowethu bafocus ekutheni bahlambulule ngoba phela iwasho izinto zenhlanhla esikhathini esiningi. Awukwazi ukukhipha umuthi omnyama ngeswasho. Eqinisweni nje mfethu nje simele siyinyanga silikhuluma iqinisa. Uma kuthiwa hey uxosha uTikolosho kuyiswasho hayi. Umuthi mfethu uyabona ngikutshele esikhathini esiningi. Uma uzokhipha nje into enobumnyama ufuna usebenzisa umuthi straight. Yabo sho noma ngathiwa mfethu hayi wena hayi mina idalwa zami imithi nani ingakho ubona abantu abanezidalwa lezi zasemanzini bexaye kakhulu because bafocusa kakhulu kulento leyo ukuthi umuntu athi hayi mina anguthinta umuthi kanti futhi lapha ngeswazi kanti yabona njengoba umuntu vele okholelwa kwidalwa okholelwa kwizinto zesintu kuzodingakala ukuthi uphinde uvakashe ngala just ukuthi ukhiphe lobumnyama besiqhubeka neziwasho ngoba ngiyabona ngathi attracta yonke into uthando imali yonke into mfethu yonke into asivale mkhulu ubakhumbuze mkhulu vele ukuthi usebenzela kuphi
inqubomgomo nje la ekhaya. Okay, so mina bakwethu ke ngisebenzela eSoweto eBaramall opposite ama-towers ase-Orlando. Kulaba abahlala la eGoli abangafuni ukuza la esigodlweni, khulileka sine Uber nje ekwaziyo ukuthi kufikela qathatha ekhaya. Nje wena ufaka i-proof of payment bese emva lokho usenda i-location yakho imahhala. Cabanga ngoba phela ama-Uber nama-Bolt ayakhokhela ukuthi uze. But thina ethu ngenxa yokuthi yanithanda lapho ifika qathatha ekhaya la uhlala khona mahhala. Bese emva lapho bokho khona amakhehla siphinde futhi ukuthi ukuthi uhlala eThekwini noma uhlala eCape Town noma ePE siyakukhoriyela noma ikuphi nje ngaphandle waseJoburg siyakukhoriyela. Kuba ukuthi ke 60 rand for 7 days, kubo 110 for 3 days. Bese emva lokho ke uyalithola iphasela lakho. Kulaba abafuna ukuzogezwa esikhathini esiningi siba nebhavu siphinde futhi sibe namanzi ngesonto. So ibhavu liba Friday to Sunday. Bese emva lokho kuyisa abantu empophomeni kubo Sunday. So bokho khona amakhehla engizokusho ke nje kuphela mina ukuthi before uze la ekhaya uthenga amakhambi qala ube umuntu obuza ukuthi mkhulu unawo yini ama-testimony noma i-link ongakwazi ukuthi ngibone umsebenzi wakho before ngithenga amakhambi akho, ngoba ngifuna ukuthi uma uzothenga la ekhaya ube nethemba, ngoba lento yokuthi uzobuza inyanga ukuthi izokusebenzela lento le ululaza amandla ogogo namakhehla. So bokho namakhehla akukho kubi, ngithi nje ngidlulisa nje lowo myalezo loyo. Mfowethu angazi noma khona ukukho. Ngitshela ukusho nje mkhulu ukuthi ngisasho bangabi nomona nalento, ba-like ba-share ba-subscribe ifinyelele nakwabanye. Thokoza.